Mukhulu umonakalo oshiwe izikhukhula enseleni enyakatho yeKwaZulu-Natal njengoba abanye bebhidlikelwe izindlu. Zonke izinto zilimele, impahla zilimele, ngasiza omakhelwane bafika nomakhelwane bafika bazongilekelela. Kuthe noma sekudili kuround usuka phansi. Kunomakhelwane bebhizi becosha amatshe befaka bethi benzela ukuthi lenenye indlu enkulu engakwazi ukuthi idilike nayo. Bazama kwasho ukuthi nje kuzama nje vele nje isikhathi sekuyabheda wavela kwawa uvrandi wathi uma usuwile uvrandi washo ukuthi amanzi lokho engena udu. Izolo ugogo oneminyaka engama-94 ubudala uphoqeke ukuthi alale komakhelwane njengoba indlu yakhe yodaka iqale ukubhidlika. Uma lina njengoba lina nje ulala la kwaMkhwanazi kwamakhelwane. Izolo ke kuze kwagcina sekuvalwa lapha endlini sebemvalela bethi bayazama ukuvala kwalala umfana yena wawulala kwamakhelwane. Kusenjalo eNewcastle lemvula ikhahlameze abantu abangaphezulu kwamakhulu ayisikhombisa. Over 700 people were affected. We know that bridges and access roads were washed away by floods. We also know that trees were struck by lightning, even towers were struck by lightning. Izakhamuzi zaseNewcastle sezinxuse umasipala ukuthi ungenelele enkingeni yebhuloho njengoba kuba nzima ukuwelela ngaphesheya uma umfula ugcwele. Lisinike inkinga le bridge ngoba kufa nabantu kulona. Kodwa inkinga into engiye ngiyibone yenze ukuthi mhlambe malinga extendwa libe likhulu kunalokho elikona. Kusenjalo umasipala wabaqulusi ukhathazekile ngokuqhubeka kwempilo ejwayelekile njengoba imigwaqo esetshenziswa nsuku zonke kuyiyona egugulekile. Imigwaqo njengoba ilimele kangaka nje enye inkinga esibhekene nazo sokuthi kuvulwa izikole kuleli sonto ngakho kunendawo la okungasangene khona ezikoleni othisha kanye nabafundi ngakho ke simele ukuthi sisebenze ngokungakhathali ukuthi kube khona esikwenzayo. Sesixhumanileke nomnyango wezokuthutha wayibophezela ukuthi uzosinikeza lonke usizo esilidingayo ukuze sikwazi ukubuyisela isimo kwesijwayelekile. Awukaziwa ukuthi umonakalo uzodla isamba esingakanani. Umnyango usalinde umbiko okuyiwona ozosho ukuthi umonakalo ube ngakanani. Ngokombiko kodwa umnyango owutholayo njengamanje yikhona ukuthi isifundazwe lesi sekincetshwayo kuneyindawo ezihlaselwe izikhukhula. Umnyango namathimba ezinhlekelele ayaqhubeka nokusiza izakhamuzi ezithintekile kulezi gameko.